Izwi lomzansi 98.0 The difference. Rayithu umsakazo wakho izwi lomzansi 98.0 FM 600 ke isigaba ke sesibili salokuhlelo igama lohlelo senza kwenzeke 600 ke isigaba sesibili njengoba sesishilo ke okanye ke seyishile insimbi zabelungu ukuthi njalo ke ngalesi sikhathi usuke khona ke ubaba Tembe sizobheka zona ke indaba ezithinta ezisintu sidonse lapha ya Journey of Dreams beshuka mnanda njalo ke bese ke ngihawukele thonga lami sisakusela ke nje isigaba ke sesibili siyazi ke ukuthi kubaba Tembe usuke khona also ku TikTok sikhona sibingelele kuma TikTokers sibingelele nalapha ya ku Junior kuyena kusifake intweni njalo ngakhohlwe ithina mfethu nathi ngesikhohlo wena sikubingelele baba Tembe sikomkele emsakazweni ngiyabingelela buhle ngibingelele kubalali bomsakazo silomzansi siyavuma baba Tembe sizongena nje kuyona soqala ingcingweni sizwe ke ukuthi umlaleli uthini ke owakho umbuzo mhlambe ke futhi sikhumbuzise umlaleli mhlambe uyaqala ukusijoyina ohlelweni sisuke sibheka zona ke indaba ezithinta zesintu asifinyeleli kumaphupho sesithembe yena ku Junior ukuthi na kanjani uzophothula maduze ebese yasilekelela ke kwindaba ezithinta ke amaphupho kanye ukuhlaziyela nje umlaleli iphupho ungasithinta ku 0604807164 kanjalo na ku 0638208448 also lapha ya ku comment section ku TikTok uyakwazi nakhona ukuthi ke usibuze umbuzo wakho okanye ubuze baba Tembe umbuzo wakho phathelene nazo ke indaba ezithinta ezesintu izwe sawubona Sabona yaphela. Siyaphila njani? Yaphela umkade okhuma nayo. Yes baba umkade. Ngicela ngibuzele kulapha kubaba ukuthi mangabe ufuna ukwenza indla yama wakhe sithi yokomalume ekizini uwenze njani uqala ukwenza njani ufuna indla ehlala sithi ngifuna lokomalume lapho khona nje izinto zokomalume sekoma maseko. No, kulungele baba umkade. Ngiyezwakala uzolalela emsakazweni. Okay danke. Siyabonga baba umkade okubalekile angithi abakomalume kufanele ke mawuzobafaka ubalandi iqala uye ke manxiweni ke lapho komalume noma lapho ikomalume selaphela khona uyokhuluma nje la kwakufanele noma kwakuyisibaya khona ukhulume khona uthi uzokwenzani kodwa ngaphambi kwalokho ke siyazi phela ukuthi ngoba uyokwakhela abakomalume kini noma emzini kayihlo uqala ubike kubantu bakini ukuthi ubufisa ukuthi lapha ekhaya wakhe indlu yakomalume akuyona into leyo mhlambe esingathi inobunzima ngoba vele soke sikhuluma ngabantu uyinyoko la agcagcela kubona kodwa okungenzeki uma uyihlo nonyoko bengazange becace awukwazi ukwenza lokho kodwa uma ngabe uyihlo nonyoko bacaca uzokwenza ke ngokuthi uchaze ukuthi ikomalume alisekho seliphelile sekunzima ukuthi makhona izinto esibuye thina njengabashana bakhona bokumalume siyozenza kwamalume sithi siyokhalela abani bese babalaka ukuthi obani abangeke lanithembele kubona omalume bakho basho ngamagama kanjalo usho kusekwehla umshuphi nabazala bakho futhi nabo babale zonke lezo zinto bese kuyahamba ke balanda ngendlela engichaza ngayo bese yababuya uzoba ngenisa la endlini ngaphakathi osuyakhile leyo ndlu leyo usuke uyakhela uthi yindlu yakomalume ukuthi uma ngabe kwenze umsebenzi ekhaya oqondene nethongo lakini kufanele ukuba kube nesithebe osikhiphayo ngasonke isikhathi osikhiphela abantu bakomalume usindini yakomalume osingezokhuluma lutho kodwa esisithebe esisukela emsebenzini akade wenziwe lapha kini uma njalo kukhona into okudinga ukuthi oyenze komalume uqala ngasonke isikhathi ubikele endlini yakwenu noma endlini enkulu noma endlini kagogo usho ukuthi cha kunokuthize futhi ngiyokwenza komalume bese ke uyokwenza uqede busubuya futhi usichake sekusokwenzekile ke siyacetha kube nokubambisana okukhona ngaphakathi kwegceke ngoba nonke niyangisala
Kulungile babutembe sibonge sithemba ukuthi ke umlaleli uthe waphenduleka siqhubeka sithatha incingo ku 0604807164 kanti ke usando kusjoyina we more than welcome ukuphawula ke nawe okanye ke ubuze umbuzo wakho kuba butembe mayelana nazo ke indaba ke izinto ezesintu WhatsApp sikhona 0638208448 also ku TikTok sikhona ungakwazi ke ukuthi ke nakhona lapha ku comment section usponsele nje umbuzo wakho njengamanje siyabheka ingcingweni ku 0604807164 izwe sawubona izilomzana sawubona ukhona okhuluma right umsakazo wakho izilomzansi 98.0 FM siyabona ukuthi no ngathi ke ithintekile 0604807164 also WhatsApp sikhona 0638208448 siyangena nje ubuze ke umbuzo wakho kuba butembe mayelana nazo ke indaba ke ithinto ezesintu masibuye indaba ezigcwele ze 11 o'clock sobe sibheka ke lapha ya WhatsApp abathe babhala njengamanje ke elakho ke ithuba lapho ke ngase ingcingweni ku 0604807164 uthini ke wakho umbuzo ubhekise kuba butemba nisandukulela umsakazo wakho siphinde sikukhumbuzise sikhona ku YouTube kanjalo ke nalapha ya ku TikTok ungakwazi ke ukuthi ke usijoyine izwi sawubona yebo mina lo uyakhindeka kabi lalela ke makateni makateni kule ndaba le yokuthi uma ngabe umuntu ayiphinde igama sakhe ngale qaleni ithanda ukumshaya ngale sokusenza kuyona ngididekile ke manje mlaleli ngilost angazi ukuthi ke ukhuluma ngani sinokungazwani kahle ulayini wakho sinongakuzwa kahle but ke njengamanje sikuyona ingosi yendaba ke ithinta ezesintu okwenzayo nje ukusithinta ku 0604807164 ubuze kuba butembe mayelana nazo ke indaba ezithinta ezesintu angazi umlaleli uthe ulahleka phi ngimphindele in but ke nami ngilost sobheka nababhalile ku 0638208448 usingibingelele kubabutembe nobuhle icela ukubuza okay sixolise ke ngaloyo osabela ke ngabizwanga uthi ke ngibingelele kubuhlena kubabutembe ngicela ukubuza ukuthi kwenziwa njani ukulungisa ke izinto ngalotsholwa ngambeswa kwathi ke ngokuhamba kwesikhathi ngazishadisa nomyeni wami enkantolo ngashintsha ke nesibongo ngaphandle ke kokwenza izinto zesintu nginezingane nalomyeni bathi ke sengabuyela ekhaya futhi ke ngaphandle kokubika edalweni njengoba kwenzeka ke kuqaleni manje izinto zami zimile akwenzeki lutho ngicela nje babutembe ungilekelele ngalapho ngiyabonga noma ke umlaleli wethu engasangachaze ukuthi basathandana yini nalo ayemhlonze ukuthi uzoba umkhonyana wakhe asithathe ngokuthi basathandana futhi ke singazi futhi ukuthi yini le eyabuye yamenza ukuthi wabuyele emuva kubo ngokuqala lokho la futhi singaqondi ukuthi ngesikhathi esisuka eyohlala emzini behlale nendoda njengomfazi nendoda kwakwenzeke kanjani noma wakhulunywa kwacelwa ukuthi umakoti ohlala emzini undodakazi ohlala emzini noma waya kwamathandanhliziyo sithembeke ukuthi ke uma waya kwamathandanhliziyo kufanele ukuthi mayibaba efika lapha ekhaya befike kuxoliswe kwenziwe nje izinto zokushweleza ukuthi wahamba waye emzini noma waya kwamathandanhliziyo la ayethi ulandela khona indoda ngoba lokho akwemukelekile ethungeni kufanele kulungiswe sosimo xoliswe uma ke sekuxolisiwe ke sekuzoba ke makuqala izingxoxo zokuthi ke manje ke sekufanele ukuthi kucaciselwane njengoba ke sinezingane ngokwesintu ngqo ngaphandle ke uma sikhuluma ngento abathi abantu namhlanje iyenzeka kodwa mina ngizokusho ngokwesintu ngqo ngokwesintu uma ngabe usuzele izingane kufanele ukuthi uyocacisezele izingane ziyathathwa ziyokothukuswa ngalolu suku uphuma wena uya emzini azibi khona futhi izingane oyizalayo emgcagcweni umuntu osenengane ukusho ukuthi izingane okhuluma ngazo izoya mhlambe ko malume
no kusho ukuthi zizoya mhlambe komalume wakho la kuzalwa khona unyoko boyithukusa ebese ke kwenziwa lo mcimbi ukuthi uyisweke la khona uyocaciswa ke bekwemukeleke kuyothi ngokuhamba kwesikhathi bese kubuye kutholakala imbuzi futhi yokukhipha izingane ziyiswe esibongweni saso. Nokulungile babDembe sibonge nje kakhulu soqhubeka nje sibheka babhalile ku 0638208448 singabengelela umsakazi nakubalaleli bezwe lomzansi kanjalo ke nakubabDembe uthi ke babDembe ngicela ukubuza ukuthi ke mengifisa ukukhipha abantu abadala kwenye indlu sengibasa kwenye indlu iyiphi imigudu ekumele ke ngiyilandele. Ngiyabonga. Kuyimqondo emibili ukukhipha abantu abadala kwenye indlu bayisa kwenye indlu. Okokuqala kungaba ukuthi leyo ndlu leyo buya ukushisela kweni impepho usuyayiyeka manje usufuna ukuthi abantu abadala uyobashisela impepho kwenye indlu noma ukhona ofuna ukulungisa kuleyo ndlu yabantu abadala usazobuye uthi abeke bethi khozololo kwenye indawo usazobuye ubabuyisele futhi kuleyo ndlu ke asiqale ngala khona abantu abadala basayo ukuthi khozololo ke uma ukhuluma nabo uyabacela ubatshele isizathu sokuthi ucela ukuthi ke bethi uyobabeka kwenye indawo la beyothi gozololo khona ngoba busuchaza ukuthi ufuna ukwenzani mhlambe indlu ufuna ukuyifulela kabusha noma kwenzakaleni lapho uchaza isizathu ebese ke la ufika ubabeka khona futhi uphinde futhi uyobabekela ukuthi nansi ke indawo enisazokeni ithi gozololo kuyona okwesikhashana ushisa impepho zombili ezingcenye engikhuluma ngazo laba sisakhona nala obayisa khona awenzi isithebe awuhlabi lutho mhla usuqedile indlu leyo uyobathatha futhi ubatshele kanjalo ukuthi sicela ke nibuyele endlini yenu sesikulungisile lokho esasikhale ngakho ukuthi sicela ukulungisa uma ufika ke lapha yamanje kulundlu leyo uyilapho ke khona okufanele ubalinikeze isithebe sabo kodwa uma ngabe kuukuthi uyabashintshisa la kade bekhona sebeya kwenye indawo ushisa impepho nje bese uthatha zonke izinto ezinsila yekhaya ezingahamba ziye kule yandlu zihambe ziye kule yandlu ezingeke isaya kule yandlu zihambe ziyoshiswa nempepho esibayeni ukuthi ufika ke lapho ke oyobafaka khona ubanikeze isithebe okusho ukuthi ke minimili imiqondo ongayisebenzisa ngezizathu ezimbili zokuthatha abantu abadala ubayisa kwenye indlu ezingefani. Nokulungile babDembe kulemzuzu nje isithupha ke sele soqhubeka sibheke umbuzo wakho umlaleli ku 0638208448 kanti ke usanda ukubulela umsakazo wakho you more than welcome sikuyona ke ngosi noBabDembe indaba ke ithinta zona ezisintu usike sawubona sesibuhle nawe ke babDembe siyingane ezazalelwa komalume sebasho nabonke sisele noma umkhulu wethu asikaze sibagezele asibaphuphi futhi izinto zethu ziyabheda kakhulu asitholi ngisho ke nemisebenzi ngicela ke usisize babDembe ukuthi mhlawumbe yini esingayisebenzisa uma ke sifisa ukugeza ngoba amandla sinawo ngibonge usazongiphendula babDembe. Ngiyabonga. Kufanele ukuthi nithathe isiqunga mhlawumbe ngaba manyazangoma ngaba isiqunga ngabe umnyamathi yonke lemithi ehlanganiswayo yokugeza noma yokususa amathunzi. Uma ke mhlambe nithanda ningaya mhlambe kumuntu owazi amakhambi into akanihlanganise nje umuthi wamathunzi la kodwa ke ngoba empeleni khona kufanele ukuthi kube khona ukuyigazi ngoba indaba yabantu bakini laba enibagezela akufani nokugezela umuntu nje omhlambe uthi uyamsusa uyakuhlupha kawona ososibonga dinga kube khona igazi ngoba igazi lisivumelwano sokuthi sesikwenzile noma abantu la sebekwenzile manje ke nakho kweniswele kunomuthi obizwa kuthiwa umkhuhlu lo muthi umkhuhlu uyakwazi ukuthi uxebule ufake la noma umele igazi uhambe uyokwenza izinto zokususa amathunzi ezisuke idinga ukuthi kube negazi phakathi ukuthi umkhuhlu ke nosebenzisa uma ke selimbuya lapho sikhumbule ke ukuthi izinto zithi masizenza susa amathunzi ebese kuba khona okunye okuthiwa kodwa abakwenzanga ngendlela efanele
kukhona laba bantu abanamakhanda aqinile nabantu abathi bona bakaze beyibone lezi zinto zenziwa ngalendlela abantu abangasekho ngoba bona bebengazange bebe naso isiphiwo solwazi lobuchule lokucebisa ngezinto babazi nje kuphela amasiko ayimele kubalulekile ukuthi emva kwalokho nihambe niye lapha emsamo nokwenza isiko lokuphahla emva kwalokho nokwenza isiko lokuphahla nichazela abantu abadala ukuthi esikwenzileke ukususa amathunzi kodwa siyazi ukuthi phela ngokwesiko kufanele ukuthi sithole into ezokhuluma kini ukuthi sesigizile amandla akekho cela ukuthi nisipha amandla ukuthi sikwazi izinto ukuyigcina ngendlela bese nicela nje yonke inhlanhla ekhona lapho egcikeni nje ekhaya nidingayo nanokuthi kuxakeka lokho ukukhuluma ngakho ukuthi nixakekile ninalutho iyona ndlela leyo eniyoyisebenzisa ekuthenini ithongo lithi ligezekile bese nilibikela niliphahlela anihlabi imbuzi anihlabi inkomo mangabe kuukuthi uswele ungalokhu hlaba ngesizathu esisodwa wani awazi noma konakele yona impepho yona le ekuhluphekisa nje ba ufuna kuze ithongo licacise ukuthi kuphi okufanele kulungiswe bese kuyima kuchithwa igazi ngaphakathi ekhaya ngakho ke kubalekile ke ikakhulukazi kwabantu nje niswele nanti isiko lokuphahla nithatha idongwe nithathe manifuna ukukhanyisa izinto emsamo nithatha umcako nufake lapha emsamo ngithi nifuna ukukhanyisa izinto nini bese niyakhuluma lapho nikhale lithongo ngenhlupheko eninayo ngaphakathi ekhaya kulungile babutembe sibonge sobheka nje nomunye ke uthe wabhala kule mzuzu ke nje imbili esele ngaphambi kokuthi ke siyindaba nezigcwele zika 11 o'clock uthi buhleno babutembe ngibingelele studio ngicela ungibuzele buhleko babutembe uma umuntu ezoxolisa enganeni yakhe ayeyiphikile njengokuthi ke lokho ayekusho emntwaneni kufana nenhlamba kumntwana nasegcekeni nje kumele enze njani ubaba umntwana mase ethi ke uzoxolisa okanye uzogeza amagama akhe awasho enganeni ngibonge babutembe usazophendula ngibonge nami emlaleli kufanele ethathe imbuzi lo muntu oyisigila mkhuba kodwa ke sizombiza ngesigila mkhuba uma esebuyele umqondo ukuthi hayi gampela ngenzi iphutha mina ngenxolisa iyoxolisa emsamo emva kwalokho khona lento eyenzakalayo ekugcineni kwakho konke lokho ukuthi uma umntwana esekhishwe ekhabonina eseya kubo esibongweni ize lingakulibali ukuthi kunamagama okumele ukuthi egezwe wona okusho ukuthi ke niyothi ngaphambi babengene esangweni kuyobe sekufanele ukuthi nihambe niyobika emsamo ukuthi laba bantwana basesangweni balindile sicela ukubageza sibageza amagama maqoqanganisa zonke lezi zinto ezenziwayo bamele ke behlele esangweni ebese ke nibageza amagama imithi esebenzayo lapho ngoba kwenziwa ngomuthi noma ngazi ukuthi abantu ngendlela abaphucuzeka ngase bebuka umuthi nje ngehlazo kanti umuthi udaliwe imvelo kaNkuluNkulu ukuxazulula inkinga zomhlaba nithatha amanyazangoma eniwathathayo ilamanyazangoma enisuke niwazi nekhaya ukuthi enza igobongo lomntwana niyothi abantwana bahlambe ebese niyabahlambulula bese bengena ngaphakathi ekhaya egcekeni ebese nibafaka ngembuzi mhla nibafaka esibongweni senu nokulungile babutembe sibonge na kanjani ke masibuye indaba nezigcwele zika 11 o'clock sizobuya na ke babutembe siqhubeka nje sibheke indaba ke 18 ezesinto sakusona ke nje isigaba ke sesibili sibheke kusona ke isigaba ke sesithathu libombeni ihora le10 nomuvo msakazana wakhe izilomzansi 98.0 FM sakhona kunokuphiwa umuntu akamasondo nazo ke izindaba zokubumbana kwehora Right umsakazo wakho izilomzansi 98.0 FM 6 ke isigaba ke sesithathu salokuhlelo igama lohlelo senza kwenzeke imzuzu ishiyagalolunye nje kuphela ke libumbeni ihora le10 nomuvo njengoba ke seyishilo ke insimzabelo ukuthi ke njalo ngalesi sikhathi usuke khona kubabutembe sibheka zona ke indaba 18 ezesintu njengoba shilo ukuthi sikhona ku TikTok sikhona lapha yami ku WhatsApp ku 0638208448 njengamanje sothatha nje ababili ezincingweni ebese ke siya ku TikTok sizweke okwakho kuphawula okanye wakho umbuzo izwi sawubona izilomzansi sawubona yebo khuluma ngomahlubi wakade isibonge maholo yes zamahlubi yes bese ukubuza kuba Butembe ukuthi lento leyo ukubona imvukuzane eyodwa egcekeni ishukuphini
omunye futhi umbuzo amasili ngiyamuzwa echazela lo sithi lo ufuna ukuthatha abantu abadala kwenye indlu abayise kwenye indlu manje nami nginalowo nkinga athi mina ngifuna ukubathatha nje impela ngibakhiphe kule yandlu ngoba ayikho right ukuthi ngayenzela izinto khona ngibabeke kwenye kodwa sicela angichazele ngesimanje manje. Awubakithi wanqamuka uzama Mhlubuhle. So I hope ukhona obusukusalela babudala. Yebo, uzama uzwile impendulo yami mayelana nokuthi abantu abadala bathatha kanjani lakho esetha ngudluke kulokho okuyisizulu santsona. Siya kwesimanje manje. Bese ngiya ke kwisimanje manje. Angasijwayeli isimanje manje. Futhi angifisi nanokuthi kube khona izifundo engiyithatha uzesimanje manje ngoba isimanje manje asikufikisi ngqo eimpandleni la ofuna ukuthi wena mangiya phambili kodwa mina ngizimeleliphi ingakho izinto zethu ibamba idedele empilweni ingenxa yalokho. Okay, kusho ukuthi bengicela mina zama ukuthi usalisubambela lokho ukugcina kulokho engikushilo mina ukuthi ufika ushisa impepho ngala uchaza abantu abadala ukuthi ubacela ukuthi manje uba shenxise la bekhona usubayisa kwenye indlu awusenzi isithebe lapho kodwa usenza ngale la osuku usubafake khona ilokho ke okunye mhle ubuzile umlaleli ngicela ungikhumbuze ukuthi konje uthi bebuza indaba yemvukuzane igceke imvukuzane uma ngabe uphuphile kunemvukuzane uma ngabe uphuphile kunemvukuzane waphinda futhi waphupha kunenhlabathi engathi imbiwe ekhaya noma ngabe uyimpawu zokuthi bekulinywa nje ekhaya uzukwazi lokho ukuthi kuyisifo kodwa uma ukubonile kwenzeka ngamehlo imvukuzane asikho isizathu esitheni ongazi uthi mhlambe ichazwa kube imvukuzane ngoba phela imvukuzane iphila emhlabathini lo nathi sakhe kuwona alukho uthango oluthi ngiqi emasimini imvukuzane izifike lapha ekhaya kodwa ke kunendlela yokuthi imvukuzane uyibulale noma uyihlehlise lapha ekhaya kokuthi uhambe uthenge nje imithi ethize umembeso ongakwazi ukuthi ufake la imvukuzane sebona khona besiyanyamalala nalapha ke endlini yempepho okunye ke ongakwenza ukufuna intelezi enamandla futhi intelezi ephindisayo wenzela ukuthi ngoba kuyenzeka ukuthi ilwakazana ezithize ezikhona ngaphakathi egcekeni zifike ngani na ngokulumba okuthize ngoba umthakathi yena ngeke ingenele ebese eba nendlela yokuthi elumbe kube nezilwakazana ezibonakala ngaphakathi egcekeni imvelo leyo noma uma kukhona ukukhononda ukuthi kunabakhunkulu umuzi nje wesintu hlezi unentelezi ekwaziyo ukuthi ichele ngaphakathi egcekeni. Kulungile babudembe sibonge nje kakhulu soqhubeka sithatha umlaleli ku 0604807164 kanjalo ke nalapha ku WhatsApp ungasithumelela ke wakhumbuzo na ku TikTok ke sekhona sithetho sasababili sesothatha nje umlaleli wokugcina ebese siya lapha ku comment section yakho ku TikTok sizwe ke umbuzo ofisa ke ukubuza kubabutembe 0604807164 imzuzu ke iyi13 nje kuphela ke libumbene ihora le10 nomuvo kanti ke usanda kuvelela umsakazo wakho you more than welcome sikuyona ke ingosi indaba ke ithinta ezesintu kanye ke nobabutembe na kanjani ke meze 11:30 so bese sifike emaphethelweni nayo ke lengosi yizwi sawubona sabona njani siyaphila njani no siyafika na ngibingelele na kubaba uTembe yebo mlaleli ngiyavuma baba yebo ngikambuze la baba ukuthi mhlawumbe ugcagcwa noma sithambe into uyosina into umakoti emzini asezwana yebo baba mayosina umakoti emzini yebo ayosina emzini ile nkomo lekuthiwa yomncama iyaye ihlatshwa ngalapha ihlathelwa kubo kamakoti noma ihlathelwa lapha emzini la ugcagcela khona. Ngiyabonga inkomo yomncamo inkomo ehlatshelwa intombazana ihlatshelwa uyise eyivalelisa uma isihamba iyogana emzini ayilona isiko iwumkhuba omuhle owawenziwa abamnumzane eqala ababebusa nje ukuthi ingane nama ngiyivalelise lonkomo endulo ke lonkomo leyo bekuye kuthi ke kuthathwe uhlangothi lwayo luhanjwe
kuhlifakwe eithibini uzwa kuthiwa nje uNozibani wacaca inyama yaphuma ngezithebe kwakusukela lapho ngoba bekuthathwa yona lo nyama yalonkomo ifakwe eithibini kulo imfula iyona lo nyama okuzofika ithi basemizini babekhipha enye inyama bese kuba yilo nyama futhi engena ngaphakathi beyikwizwe inyama ebeyishintshana endulo ingakenziwa kubese kuba khona inkomo le eshiwe emalobolweni ethi uyise wentombazana ngoba ngeke ngiyihlabele ingane emncamo la kodwa ngoba kuzofanele ukushana inhlangothi ngishiye emalobolweni lo nkomo inkomo ke leyo ekhishwayo ehlatshwa abakamakoti beyihlaba lapha beyihlaba esibayeni beyidle esihlahleni bese belethe ezinye ingxenye zenkomo kuzokushintshwana lapha emganzweni nakhona bese bakhona inkomo kuthiwa inhlaba samthimba ngithi ngiyichaza lezi inkomo ngoba abantu abaningi ziyamhlupha inhlaba samthimba inkomo nje ekhishwa asihlabisa abantu basemzini sibapha ukudla nje sibahlabise njengoba nombani mayifika izohlatshiswa kodwa enemcilikishi ile esingathi inkomo yomncamo engithena yilona isiko kodwa uma ngabe ukuthi ayizange yenzeke baba nenkomo abayishiye emalobolweni abathi bazofuna beyihlabe uma ngabe sebeyocacisa Nokulungele babutembe sibonge nje besithembisile ukuthi ke kanjani sosasababili engcingweni ebese ke siyabheka lapha ya kuma TikTokers ukuthi ke uthini owakhumbuzo nangusimiso Big C uthi ke sesibuhle babutembe ngicela ukubuza ngingakwazi yini ukuzihlanza ngobulongwe noma ke isiqunga olwandle Yebo iyona izinto lezo amanyasa ngoma akwazi ukusebenza ukugeza amathunzi ukhuluma ngegama lokuhlanza yeah right olandelayo sike babutembe sicela ukubuza ke kuleyo kukhishwa kweingane komalume zibuya nawo yini umkhono ziwulethe carbonina okay shuthi kuleyo kukhishwa kweingane kubo zibuya nawo umkhono ziwulethe ecarbonina yini uma sezifakiwe kubo na Uma ingane ziyofakwa kubo ayizibe isabuyele ecarbonina ngoba seziyeza leso sibongo la sibakwe khona into eyenzakalayo abantwana uma bekhishwa bakhishwa ngembuzi ebese kuthathwa ungaba umkhono noma uhlangothi kuya ngokuthi ngesikhathi niwenze ekhala umsebenzi babe baningi kangakanani abantu abenenhlanhla yokuthi ithongo lihambele ngabo lapha ekhaya mhlawumbe tholakala ukuthi kushala umkhono kuyathathwa umkhono walimbuzi le umbuzi kade kukhishwa ngaye abantwana egcekeni nesegama lokukhipha ukuze kuzokale kahle kodwa ngokwesintu isizulu sansondo sithi uhambisa abantwana kubo kwabo alisebenzi igama elithi uyabakhipha sengilisebenzisa nje nami ngoba ngifuna ukuthi kuzwakale kahle ukuthi ngichaza ukuthini bethatha umkhono ke begoqa ngawo lo mkhono bese behamba nawo befike bengene ngale bese bayaphelezelwa ke abantu bomndeni wakumalume wabo bephatha ucansi incamelo nengubo ngokhathi namhlanje kwendulo ke kwakuphathwa isiphuku engane ephume nasekhaba kubonini ebese befika ke bekubeka lapha nensikeni nalomkhono bese befika ke abasemzini bese bethatha umkhono bebika empepeni ukuthi naba abako bani bazoletha ingane ku ekhaya kubo lezo lakhona ebese behlaba imbuzi abatiza ingane noma ingane bayayifaka ebese bebuyisela lo mkhono abafike nawo abazokhipha imbuzi nabawuhlabile ngesikhathi bemukela ingane lapha ekhaya Ulungile babutembe nangomunye ke buza lapha ya ku TikTok umageza 41 uthi ke ngiyabingelela ngisacela ukubuza if intombi yakho yaphunyelwa isisu nawe uyalenza yini iladi lomntwana Ngiyabonga ingane ezalwe ecarbonina zonke izinto zayo izenzelwa ecarbonina okubalekile kuwena umuntu osukuzalisa intombazana kwethembeka okokuqala ukuthi ukhiphe ihlawulo ukhiphe umqhoyiso ukhiphe imvimba yale yangane ebese kubo beyenzela lokho kukubizwa ukuthi uyiqamba igama ingane lapho ukuqala baqala kulona isiko lokubelethisa noma isiko lokulumula umntwana esini sikanina bese bemenzela isiphandla sakhe umntwana bemfaka esibongweni salapho ekhaya bonina hayi wena uma uyindoda eqotho ungalekelela ngokwazi ukuthi mina ngenze wonke lo monakalo uma uyindoda eqotho kufanele ubuye umlando nini yokugana isekhe indlela yokuthi umshiye umuntu onengane ngichazele into ngesonto edlule ukuthi hayi usebelethe kuwena
kodwa ke mawufuna izinto zakho ukuthi zingakucaceli kahle hamba usho mabe ingane nje siyogeza nathi inyanga so sizikhathale ngoba kunemphefumulo ekhalayo ethi wena wayicekela phansi ngisho njalo mina ebese ke ingane ke iyenzelwa isiko lokuyiswa kubo kwayo lele kade ngilichaza njengamanje isiyenzelwe lokhu ukuthi kufanele yenzelwe isiko lokuyilumukisa nokuyifaka isiphandla ekhabonini ngoba noma imuphi umlanjwana uyafakwa isiphandla ekhabonini kwenzela ukuthi mhla kuqala inkulumo ezithi umntwana uyiswa kubo libe lazi ithongo ukuthi uba lo mntwana okukhulunywa ngaye umntwana owafakwa esibongweni Nokuyezwa lababudembe soqhubeka nje siye lapha ya ku WhatsApp ku 0638208448 uthi ke amen sisibuhlelo babudembe ngicela ukubuza umuntu uyenzelwa yini umsebenzi la engaphumelanga khona mhla engcwatshwa Yebo ngiyaxolisa kakhulu uma ngabe ephume emushwari wawungcwatshwa mhlambe noma emolweni ake sokwenzela umsebenzi emushwari la aphumele khona kodwa uma ephumile emushwari wahamba waya la kubo lazalwa khona okusho ukuthi mhlawumbe ufuna ukushintsha nishintshe inxiwa nisuke le ndawo kade nakhe kuyona izoba inxiwa niyethangeni la nizokwakha khona niqinisekise ukuthi bonke abantu sebenzelwe imisebenzi kusho ukuthi ke ngalokho ke laphumela khona kwabo wayongcwatshwa emalibeni emalibeni yes kubalulekile ukuthi umsebenzi wakhe wenziwe lapho ngaphambi kokuba ethathwe nethongo lonke sekiwa lapho okuyokwakhiwa khona umusi omusha lengxenye kangangiyichazile ngayichaza futhi ngathi uma kwenzekile nasuka ngeibhelu noma ngezikhukhula kungakenzeki imisebenzi kuye kulibe lichitshiyelwe kanjani leli siko ukuthi kufanele ngabe benzelwa lapho ngakuchaza ke lokho Nokulungele kuyezwa lababudembe soqhubeka nje sibheka ababhalile lapha ku WhatsApp ku 0638208448 umsakazweni ake ngithi njengami nje ngoba ke ngikhulela komalume ubaba akazange angenzele lutho wangiphika futhi ke useganiwe noma uma sengiganiwe ngavusa umuzi kamkhulu ebese qhamuka futhi ubaba azoxolisa ngesenzo sakhe bese sicela kulungiswe luke lume kanjani uhlelo lapho okwesibili ke uma kukhona okuvelayo ukuthi kunogogo emndenini odinga indlu yakhe njengoba umkhulu wayenesithembu sizokwenza njani uma sesemfaka endlini yakhe sesiyakhile ithanda ukuba mningi babudembe imbuzo yami hayi mayikhathaza wena usemncane buhle mina ke bengiyini angitshele nje ngani yami nongicathi nje sizoma kuleyo le eminye landelayo ayisubuye sibusizame nje ukufinyelela kuyona ya umuntu uma ezala ingane eqede wakhohlwa ukuthi uzele mhla sekubuya umqondo ukuthi wenza amaphutha akaxolisi enganeni yakhe le ayizalayo uyahamba eye ekhabonina bayo noma kubo kwentombazane leya ayikhulelisa ngaphambi kokuba enze lokho ke indlela zakhe kuze sibe mhlophe funeka eqale ehlabe imbuzi njengoba kade ngichaza yokuxolisa ukuthi waphika umntwana ebese phuma ke eya lapha ya abanye abantu abaningi baye bethi ke ngoba uthukiwe lokwesifazane kwathiwa ena uyandinda ngoba uthi wena akuyona yakhe ingane shwala la linye ndoda ngoba umthukile ke yabona mayefika amantombazane lapha yezobika isiso aye athi wesibu sithukile bese ke nimukela umntwana wakhe kuba nenkomo yokugeza umuzi ileyo nkomo yokugeza umuzi egeza zonke izinto engakho ngithe akaqale qale exolise kwabo ukuthi wenza iphutha ebese ke ebuya ke zokwenza zonke lezi zinto ke make sekuya kulapha ukuthi ke maye semthatha umthatha kanjani uyakwazi ingane ukuyilanda ekhabonina uyise kubo la izalwa khona noma ngabe ethi sineminyaka emingaki noma ngabe kuthiwa ibese galiwe impegalo lekhabonina kuphela ukuthi kuye kungafuni ukwenzeka uma ithongo lasikula kubo la umntana azalwa khona ekhabonina uma lingavumi mhlambe selizimelele ngaye kusikiza ukuthi uyazenza izinto zingavumi ukwenzeka kodwa uma kuvuma ukuthi kwenzeka
uthi mayihamba nezingane nazo izingane zikhishwa naye ingengelezi le esiyaba nomfazi yagana yahambe nezingane zawo bese umfazi efakwe esibayeni kuhlatshwa imbuzi kushiwo ukuthi umntwana wenu ufika nje useganiwe njengoba eseganiwe ke nje bathi abakubo mhlaba emganisa kwamalume wabo uzobizwa kuthiwa umabani lapha ekhaya egcekeni kuye kwenzeka kanjalo ke Kulungile babudembe sibonge nje for clarity soqhubeka sibheke abathe babhala uthi ngibingelele babudembe ngixolise nje ukwenza i follow up question kwindaba ke yokushonelwa umntwana ngike ngizwe babudembe ukhuluma indaba yosiko lokulunyulwa komntwana esiswini ngaphuphunyelwa umntwana ngamenzela usiko lokumqamba kanjalo ngageza bathi le yokulumula umntwana esiswini ungakwazi yini ukuyenza usukufezekisile konke lokho yebo ngendlela yokwelapha ngoba ithunzi likhona kuphela ukuthi mawubisa izalukazi nama ababelethisi uyabika emsamo ukuthi njengoba umntwana samenzela isiko lokumqamba egama kwakhohlakala nje ukuthi umntwana simlimule sini sikanina namhlanje sesiyamkhipha unina sesimusa lapha ngaphandle noma esibayeni bese ke ifika izalukazi ke lezo ke zimlumukisa kodwa ke uma ngabe kuukuthi ke uyangena esibayeni ngoba ukungena kumfazi esibayeni phela kunemcikilishi bakwethu uma ngale kwalokho bekufanele kenzelwe kubolazalwa khona uma ngabe kumlanjwa nalo kodwa ke ezinye izinto sezikuphoqa kodwa bangifuna ukugcina isiko elithisi angimfaka umfazi esibayeni noma enkambeni mhlawumbe imbuzo kumfaka enkambeni ukuze ezokwazi ukuthi ededele ukuthi hambe ongena ebese kuqhamuka izalukazi ke ziphatha inkuku umlahla nkosi bese ke zithatha isicephu zimbeka lapho khala lakhe zimlumule futhi ziyamsusa esiswini sikanini noma esinyeni sikanini bese zihamba ziyombeka zithi ke izinto zakho zokwezela la kushiwe emsamo la umntwana naye esizoba ingxenye yethongo khona Nokuyezwala babudembe uthi sanibonana emsakazweni ngicela ukubuza kubabudembe ukuthi ke uma umuntu eshone ngesikhali noshone ngengozi kupho okugcinwayo ngixolisa babudembe uma kuukuthi useke wawuphendula lo mbuzo ikupho kumele sikugcine ngaphambi kokuthi ke simfihle Izulu santshondo yabona angifuni ukugxala kakhulu isizulu esifike manje ngoba izinto zamanje indlela abantu abenza ngabaye bethi bayazenza bese kubuye futhi uthiwa futhi azenzekanga kangakanani abantu behamba bodla amagobongo uthiwa futhi safanele kudla igobongo ushoni yozufu udla amagobongo engakho nje izinto zesimanje ngingazazi isekolo saso ukuthi zigxile noma zime kuphi ukuthi uma senza sithi siqondanisa ngendlela efanele uma umuntu efe ngesikhali akangcwatshwa emathuneni omndeni ungcwatshwa emaphethelweni amasimu kuze kwenzeke isiko lokuthi ekhale kuthiwa yisiko lokukhala lokulinda ukuthi umuntu enzele umsebenzi la azokusho khona yena ukuthi iziphi izinto kufanele zigcinwe noma zenziwe ngaphambi kokuba enzelwe imisebenzi yakhe kuyeke kulandelwe lapho ke mayelana nendaba yokugeza amanxeba sebeyakwenza nje manje abantu bethi haya simgeza amanxeba simfake ngaphakathi kulunga kushiza ngoma hayi kuyolunga kushiza ngoma hayi kuyolunga uthi yezwa futhi umusingozi futhi nakhona ilandele kodwa into ababeyenza abantu basendulo ngikhuluma ngento iyayenziwa abayinqwayiqwayi zaqala zazilungisa umsamo wonke lento okuthiwa ukugeza umkhokha ngoba kwakwenzeka ukuthi umuntu uyamgeza yena lowo muntu lowo kanti lento iwukhondolo khona sebahamba vele ngesikhali indaba yabo yanganakwa Nokuyezwala babudembe speaking of le yokuthi uthi uyenza into kungalungiseki babudembe kunombuzo la umlaleli ke ebuza ukuthi ke bake utsenza kwenzeke ngicela ukubuza kubabudembe ukuthi ke eladini lokushweleza akunankinga yini uma ikhandlela liyelo lingekho libe lenzelwa komalume limiswe kudliwe kudlula usuku kugula abantu beshawe yibhobo manyobheka kuvela ukuthi ke alipheleliswanga sombuzo wami la ukuthi babudembe siyaphinda silenze yini noma siyenza usiko lokugeza inkamba isiko lokugeza inkamba ilona siko lelo elibalekile ngaphambi kokuba wenze into othi ufuna ukuyenza ngoba lona liza nomhlahlandlela ukuthi lento uzoyenza kanjani uyabona indaba yamakhandlela ngayichaza kodwa ke kulungile uma balaleli bethi ena angichaze into abavele sijoyinwa abantu
abasha emsakazweni ngaso sonke isikhathi kuyila ma kukhulunywa umuntu engeke ibambe yonke into. Kunabantu ababebhula ngemlilo bese bekwazi ukuyitolika lo mlilo noma beyifunde ukuthi isho ukuthiza imlilo ebomvu, umlilo eyele, imlilo ehlaza. Ebese ke ukuthi uma sekwenziwa kuphinde futhi kuphehlwe uzathu kwenziwe khona lokho sokwenziwa ukumisela into eyabonakala kodwa eyaba nomhlahlandlela eyavezwa umuntu obebhula ngemililo, obe nolwazi noma isiphiwo sokubhula ngemililo. No, kulungile. Babudembe sibonge nje masibuya kuma news headlines esiyagoqa Izwi lomzansi 98.0 The difference. Right umsakazo wakho izwi lomzansi 98.0 FM thatha nje kuphela ke imzuzu ligamenxe ihora lishumi nomuvo sikusana ke isigaba sesithathu salokuhlelo igama lohlelo senza kwenzeke sesifike emaphethelweni ke ayo ke ingosi yeindaba ke ithinta ezisintu babudembe sicela nje kafishane usiphe ke izinombolo otholakala kuzona for umlalelo ongakwazanga ukuthi ke aphenduleke osukwini lanamhlanje. Mangibonge nami inombolo yami ithi 082 597 6669 cela ukuyiphinda 082 597 6669 mangivaleliseke kuhle nakuwe Junior kubalalele emakhaya ngithi uNkulunkulu abe nayo. Amen kulungile sibonga kakhulu babudembe izobonana ngokulandelayo.